Ya bafowethu, ushembe ufuna ukuthwala ngabantu, ushembe uthwele ngabantu, ufuna ukubulalela abantu esontweni. Bangaka abantu abafayo every Good Friday? Why ningakaze nithi uJesu uthwele ngabantu? Bangaka abantu abafela ezindleleni bebheke emaphasikeni? Why ningakaze nisho ukuthi uJesu lo uthwele ngabantu? Nakulonyaka ozayo ngoba niye ephasikeni nje niyofa. Why ningakaze nikuveze ukuthi uJesu uthwala ngani? Thina sibonga ukuthi abonakela amandla akwaShembe. Akufanga muntu. Baphume bephila bonke ngaphansi kwezitini, nangaphansi kwamatshe, ngaphansi kwezindlu, concrete and asbestos. Baphuma bephila. Nina uJesu wena uhlula ukunivikela ningakofiki emasontweni. uShembe ulivikelile ibandla. Nifa njengezintwala la endleleni nisiya emasontweni, nibheke emaphasikeni. Sikhala kanye nani. Mase kwenzeke kwaShembe sekushembe ufuna ukuthwala ngabantu, sekuthiwa uNkulunkulu kwasha kwacima. Ukuthi akufanga muntu khona nikubone. Wow. Sibonga impilo. uNkulunkulu obulala naye asimfuni duze nabantu. uNkulunkulu obulala naye asimfuni phakathi kwabantu. Asimfuni uNkulunkulu obulala emphakathini.